wasuba kude kangaka waphe ukuchazeliwe ukuthi ke kwenzakalani chazeliwe ukuthi kwenzakalani. Cha bangichazelanga ukuthi kwenzakalani bathe nje uthe angifone nje mashinyane ngizwe ukuthi okay ukhuluma no alright athi ngibuyele kuwena abuthileze nje into eqondile ukhuluma direct umpele la correctional services ngisebenza ngila eFryheid ko so kunabantwana ade sibadinga la ade applyile kulabantwana esithi siyafona njengamanje ukuthi bezocollecta ama-uniform zabo sithola abantwana aba-33 asithi-ke nanjengabazali nanokwasimo sasemzansi ukuthi kuney'ngane ehlezi emakhazini ama-matric ngoba bese kufuna sibuyele bheke ku-database uzothi uyangena uthole lolu hlu lolu labantu abamhlophe while kuney'ngane zabantu abamnyama ehlezi emakhaya ezino-matric ezinye kudala apply zingatholi umsebenzi besithi sizokwenza ama-replacement ngazo. Uyathanda ukuba utshele baba? Bengikufuna kakhulu mina ngabe ngenza kanjani? Njengoba useGoli ayi angisazi kodwa phela sesingaxoxisana ngoba ingane ihamba on Sunday. Ihamba nini? On Sunday ngomhla 28. Okay. Kodwa ama-interviews enziwa namhlanje. Yo. Manje usho ukuthi interview ngayenza nini kanjani? Angithi-ke njengoba enziwa namhlanje kuzothathwa kuzobiza izingane eziwu-10 izingane eziwu-10 zithathwa abantu 2 ndodana. Kodwa-ke phela kuzothathwa 2 ngithi ku-replace kwenziwe ukuthi-ke iy'ngane zigcine ziwu-35. Okay. Kodwa phela uma ukuthi kanjani wena mhlawumbe izinto zakho ufuna zibe lula sesingaxoxisana uzokhona ukufika nini la eFryheid? Hayi bengingafika namhlanje ntambama uma ukuthi kuyenza. Uzokwazi ukuba na-cold drink angi-challenge into eqondile kumele ngikwenzele into zakho zibili uzokwazi ukuba na-cold drink? Cold drink? Ya. Hayi u-cold drink ngaba nawo. Cold drink onjani? Cold drink ingane uma ithathwa ngale ndlela-ke ndodana yayithathwa ngemali engango-3,000 uyayithatha ngemali engango-3,000 rand kodwa ngoba uthatheleke phezulu ayikho umzali uhlezi nemali kuyaye kudingeke uhafa leyo mali oku-1,500 rand upfront sikhokhele idokotela. Nami engathi ufika sasa uzokholektha leyo uniform yakho noma engathi ufika ngolwesihlanu. Collect uniform noma uzi-interview awusayi-interview mase ulokhoze uma ukuthi-ke uzoba nawo cold drink ngeke usaya kwi-interview. Futhi cold drink kwamele umali imali 1,500 rand. 1,500. Okay. Uzokwazi ukuba nawo namhlanje? Kumele ngwenze njani? Ngingaba nawo manje ngwenze njani ngifake ebhenki noma? Ngikuthi ngamele ngwenze njani ngufake ebhenki noma ngize nawo? Ukuphi ukhona nje manje esandleni? Nayo ikhona manje. Angithatha ama-details akho uthi ngithatha ama-details akho ngathi uyingane esheshayo awufuni ukushiya izinto. Hayi angithandi ukushiya izinto mina ngifuna ukuzwa ukuthi kuwe manje ngenza njani ngiyifaka ebhenki noma ngenza kanjani? Okay ake sikhulume ngamagama kuqala. Amagama athini? Umusa bawathulile. Musa noma umusa wenkosi? Na umusa nje. Buthelezi. ID number yakhe ithini? Yebo angazi ngekhanda nje manje ngizobuye ngicheck ID ngizokwenza. ID number yakhe ithini? I-cell number yakhe ithini? Iyo le ngifona ngayo. Yazi ukuthi-ke angifuni ukusebenza nengane ngizokulalela 065 ya? Angizwa. Khuluma. Uthathe izinto uzwe ngapha kwakho. No, that's why bengifuna ukuzwa ukuthi ngenza kanjani na ukuthi ngifake imali ngazi ukuthi ngifake imali nini ngoba lokho okunye ngabuye ngibone ntambama mase ngifike endlini. Go size zacathulo. Alright ya. Go size zacathulo. Size 7. Iblue.
32. 132. Top 2. Medium. Medium. Uba isingathintana la ekhaya mawubona inkinga ngo-training. Angeke? Uba nesingathintana la ekhaya mawuba nenkinga ngo-training. Kusho ubhuti wami kodwa manje inamba yakhe anginayo njengamanje. Ungazathi inkinga nini la kuthi kodwa ngizokulungisa masinyane ngangibekezelela. Ngikuzwa? Ngizokulungisa nje masinyane ngangibekezelela nje. Uzoyithola kushuthi intambama naye ngithi asho intambama into kahle ningi futhi-ke zizoqonda intambama. Ya intambama ngabe sengilungisa. Angikuzwa? Intambama ngabe sengiyiphethe zonke. Alright. Njengoba kade umaketha ikhona isitifiketi sakho sika-matric? Njengamanje isitifiketi angisiphethe angithi ngomaketha nje elinye ibhuno lapho eManukozaneni. Abafuni ilokovani bafuna ipasi nje nalo angiliphethe. Nalo uliphethe ipasi? Alikho. Ayi indodana yazi ukuthi kenza kanjani esifuna ufike endlini mosha ngifonela okungcono. Okay. Izokwazi ukuthi sisebenze ya. Okay. Izokwazi ukuthi sisebenze ngoba akwenziwa sekuzofaka ngale ndlela le engikhulumayo. Ukuthi-ke bengizothi kama ukuthi ukhona umuntu obengakwazi ukuthi-ke akulekhonjanele izinto zakho. Sivele sifothe udokotela uCodbrink. Dokotela bani? Angikuzwa? Dokotela mo? Udokotela besebenzisana naye la Dr. Play. Oh. Yeah. Dokotela-ke ngeke eze kuzimane ngeke ezesho ukuthi uzosayina nje amaphepha akho. Uthi wena mawufika uthola iy'nfomu uzohamba nayo kwi-training. Okay. Ngaba ngcono kanjalo. Ngaba lula impela. Angikuzwa? Ngaba lula impela kanjalo. Manje senze njani-ke sizokwenza kanjani ukuze sifode lidokotela ngoba udokotela imali besingamfakela. Oh ufuna simfakele kanjani dokotela? Ungakwazi kule spa either ispa noma uShoprite-ke ngcono mhlawumbe la uzobona khona kube lula. Ya bengayo iShoprite manje ukuthi i-ID angiphethe kwamanje. Akekho umuntu ongamcela ukuthi-ke akufakele imali. Ya mhlawumbe ngingacela-ke la emini mhlawumbe mangifika khona. Akuhambe espa uye eShoprite mase uyangifonela. Okumele ngifake balini iShoprite? Malini wena ethonayo? Uzoba no-half noma uzoba nayigcwele? Ngawuzama u-half. Yeah, ngicela ukuthi-ke wenze kanjalo-ke ndoda. U-half angithi 1.5? Yeah. Okay. Alright. Alright, bro. Yeah, uthe uzokwenza njani ndoda? Angithi wena uthe ngifake imali elokubanini Shoprite. Kusho ukuthi-ke angithi wena senguwena mina. Senguwena mina. Usuwena ngikhuluma nobani kanti? Ukhuluma noMbhele nje. Manje mase uzokhuluma ngale ndlela okhuluma ngayo. Ufuna ngikhuluma kanjani? Ufuna ngikhuluma kanjani kanti? Alright, uthe ugcina ukwenza njani baba? Ake nje ngikhuluma into eqondile. Lento eqondile uyikhuluma kahle wena angithi uthini kahle ngoba ngifike ngakutshela ukuthi wena uthe angohamba ngeke kuphi so inkingi kuphi la? Baba uyafuna umsebenzi noma awufuni wemusa? Uyafuna umsebenzi noma awufuni? No umsebenzi ngiyawufuna kodwa ngincengi mina ungangikhulumela udoti ucanga ukuthi ngizolalela leyo nto. Alright, sure. Sure.